Nambile ngalapha nehostela. Ndayaxoxa nje noRich. Then ukunipha isiqiniseko sokuthi asoze kuyohlupha kunena futhi. Bengisacela ukwenza i-BBL. Wani mapasela. Inazame. Ngoba ngisho ngimbone ngamamehlo besinobafa lapha nehotela lendoda leni ijola noKinosi. Umbona uRich nje. Ngicela siqale sithinte umfundisi uMaziboko. Ngaphambi kokuthi kube khona isinqumo esisithathayo manje. Vula futhi vula. Zokuthi mina malume. Kodwa mina namanje angakakhula nje ukuthi udedelele sisiyo sendoda ukuthi sizongena la kulamagceke. Lo muntu usesikhombisile ukuthi akanendaba nathi. Usithatha kancane. Yazi abaphansi bala ekhaya nje bayaphenduka emathuneni Strugod nasi. Hayi. Umshana ufuna ukumbona. Lokho phela ngakwenza makasayo umbhesuka le eKhosi Mamphuru la imfanele khona. Zonke indlela umntombi nothi ngihlanu baba uyindawo. Awuhlale phansi Sabelo. Awuzukuya ndawo. Uzoza la ngqo. Ngoba ngifuna ukuthi ube wedwa naye. Ngifuna ukuthi ube la ngizokubona khona ngizokwazi ukuqinisekisa ukuthi ukahle futhi uphephile. Noma imoto khada seyenza ukuphinda kahle la ngqo. Ngizoba kahle. Siqhamoya. Ngishiseleni phepha malume ngiyosebenza. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Ayibo. Manje. Shuka la khona umuntu ofuna amaphinifa. Ubuve. Uvongani bohlasa. Ushuni phela lona nkosikazi. Uyazi ushuni? Ima. Lo sisi uthi uyalotshelwa ngesabathi ufuna ukwazi ukuthi ngiyakwazi ukuthi kushawe lehlanzi amaqede amaphinifa u5. 5. Lohlanu. Kodwa Losingana namhlanje lesibili shuthi usale losithathu nolwesine. Hayi ngizoyenza. Nesiqiniseko. Mawuthi mina ngalali ayikho inkinga ngizokwenza njalo. Into kumele ngicabanga njengamanje ukuthi imali yokuthenga indwangu ngizoyithatha. Imali. Yewu. Yazini sengiyazi ngizokwenza. Uyaphi manje? Ukuthi mhlambe ngithathe ezinye zempahla zami lezi ezibizayo. Ngiyoyidayisa lapha enkundleni. Kodwa sami ngathi usuyagagamela ke manje. Hawu ingwe mabalabala uyithanda kangaka kodwa yona ke. Iyabiza imali le. Ngeke sithanda sami ngeke ingwe kodwa angeke. Awubuka nje. Bona. Ditikete tsa sefofane se di rekuwe. Se se tseng go rena lona re pakedi beke tsa gona. Re fele sebakeng. Ngizoya mina kule mhlangano. Hayi kutona re. Hayi nana handle mos. Ngathela ukuqasha mina. Ngathela ukubaleka. Okay. Yare ke lokise. Ha onahane hoha. Ungahamba wena ugibela ibhanoyi kodwa mina ngizocela ungitholele refund imatikiti ami. Helang. Wale mo gona batho bana ba o trepile. Kumete. Yes. Silasi khona ningamani. Isenzo sakho. Ala he. Sicakekile nje sinje wena. Khafila ni. Ha? Ondo nsupa ka menwana. Se mtsage bosiu ke nna. Athi o tlo ntshwagala neng? Losina bangabe supakisho uhambele ekhaya. Wandibela. Haka. Hey.
Le hodimo le ka wela mona lefatsheng pele nang ka tswa mona ka tlong ke tijela ko wena. Ha ona mo ke yang. Ke ha ka mona. Ke ha rona. Epotsa kusekhona eNorth zokushipa noyi. Lokile. Halo ha ba tsamaya le nna ona mo ke yang le nna. Tlamela re na re dula le wena. Ha le go wa tjha mona lefatsheng kapo hona le metsi kapo ke sefofane kapo la o ka etsahala eng ke tlo dula le wena ona mo ke yang. Ba nkolota. Sebitsa ha bima hampe ba mona nna. Ngempela banjani uyenza kanjani le nto ingane yakho isalayo umuntu onjani umzali onjalo ngenza into nje ake nomzali le nto iselwane asiba Madoda, lalela. Ngithi angishaye nje ngizwe ukuthi ihamba kanjani ejingeli. Ngiyathemba ukuthi umshini ke loyo. Hayi ingoma hayi cha khuleka umuntu omdala iyahlangana ayino isihlangene kahle hle mengikhuluma iqiniso sekuyikona nje kuphela ukuthi umuntu athi ukufaka lapho nalapho hayi khuleka nawe uyoyizwa futhi mayifika kuwena ukuthi oh iyonto yenza labafana labo bathatha isikhathi sidanga ngimnandi uleka Iyona into ebengifuna ukuyizwa lapha. Lalela ngizofika uLwesihlanu lapho ngithi ukuyizwela yona mathupha lento. Asibonane futhi. Khuleka aya. Kunankinga bhuti omdala. Sabo. Nazoke. Bamba kuyipromoter le. Ithi promoter kumele le ngoma le yami nomzala uyayidinga ngoLwesihlanu. Mina angikwazi ukuthi ngamnika le ngoma ngoLwesihlanu ngoba phela njengamanje umzala akusebenzeki naye. Akekho esimeni sokuthi sisebenze. Manje ngenze njani mina? Yini ungamtshela ngiqiniso? Bengimtshela iqiniso lo muntu kushuthi uzosibuka ukuthi vele sama amesha asimisele vele ngalomsebenzi esiwenzayo. Ngoba sobe singaqali phela ukuthi sihlehlise lento kuyobe kokwesibili. Ntokozo. Iqiniso liyamkhulula umuntu umuntu naye. Uzoqonda ukuthi khona manje uSabelo usabhekene nenkinga eziningi ziyamnetha. Befune uvela umtshela iqiniso njengoba linjalo. Nginguwe nje mfana ngizothatha ucingo lolo ngimthinte njengamanje. Ngimtshela iqiniso njengoba linjalo nje. Sawubona. Sawubona. Yeah, ujobe lo. Hayi man. Yini ngathi ngiyakufanisa? Yena uSitha. Lo cooking show. Wena. Kanti nawe uyayibuka ishow? Ngihlala phansi. Hayi phela leyo show lena mina phela ngayilandela kusukela ekuqaleni. Yisuka nje. Ngaze ngavotela nokuvotela. Hayi siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Bengazi ukuthi kanti nodokotela bayayibuka ishow. Hawu, ufuna ukungitshela ukuthi nje sekuyikona nje ukuxinwa amaphilisi nokubhala incwadi yodokotela. Awusho. Singakunceda ngani namhlanje? Ngizofuna ini? Hayi kanti-ke khululeka yabona lana it's a doctor's office. Yonke into esiyikhuluma la iphelela khona la. Yabo ngifuna ukuthi ugcwala. Ngifuna ukuthi uyabo mangigqokile emzimbeni wami. Ngifuna umzimba wami ugcwale ngidishizile yabo njenga namantombazana laba lapha einkundleni zokuxhumana. Kubona. Ufuna iBBL. Ukahle kodwa mshana. Noma mhlawumbe ngibiza uNtokozo noNjabulo bese wohlala nawe la. Kahle Mntombeni.
Hawu mfana wami. Ubhubhule. Uzokwazi ukuthi wehlise ama-nerves man. Kodwa ngathi wena udinga kakhulu lo mbhubhudlo kunayo. Hayi bandla. Yenga. Ntombeni. Wadlalwelwa lona zinkonjane kuphela. Thabisa. Benya. Hlala phansi. Hlala phansi. Ungathutha bobo Mthombeni. Nginibingelele nonke endlini. Usibingelele ukunuka wena. Bekwa yini? Khipha dadewethu. Yithi ubingelele ukunuka. Mana. Wistamandla kuyena manona. Sobuya. Wabona udadewethu wena. Wabona uThobile wena. Njadini unesibindi sokuza la ngengidi. Suma. Ngicela usisa. Yeah, okokuqala nje ngiyaxolisa ukuthi-ke uzizwa ngale ndlela. Kodwa ngimfunga impela usithole uqobo lwakhe. Yazi mina ngakuthatha ngikubeke phambi kwama-patient ami la ngaphandle. Wonke angafisa ukuba nomzimba ofana nowakho. Asikho ngampela nje isidingo sokuthi uzofuna isurgery. Hayi, mhlawumbe nje wena udokotela lento ishiso ukuthi uthanda ishow yami noma mhlawumbe umlandeli wami. Hayi. Cha, kanti-ke ngikushiso ngoba kuyiqiniso. Uyabona ukuthi mesihlola ama-patient afisa ukwenza i-BBL. Sinokuthi-ke sibheke ukuthi amafutha siwatholaphi. Sokwazi ukuthi siwanyumule, siwafake la kufanele siwafake khona. Siyibiza-ke leyo nto leyo i-harvest and transfer. Kodwa mina ngikubhekile wena. Ngibona ukuthi kunefutha nje engalithola la. Ngibona mina into kazenhle. Eme kahle. Engasho ngalutho futhi. Uyabona kodwa i-BBL izongenza ukuthi ngivele nje ngibe muhle kakhulu. Uyazi ukuthi i-surgery yona ibalulekile futhi iyanceda la inceda khona. Kodwa into yezinto ezibalulekile. Nami ngifunela izinto ezibalulekile. Ngifuna ukuthi uma ngabe ngigqokile impahla engigqokile zingibambe kamnandi, ngidishizele nje ngifaneleke. Uyabona nje. Yeah. Awusho uke wezwa nge-body dysmorphia? Cha. Yeah, i-body dysmorphia it's a mental condition. Ila khona esithola khona umuntu ongayithandisisi indlela abukeka ngayo. Iningi labo-ke labantu abanjalo vele bazizwa kanjalo, kodwa kuyinto kahle kahle esuka emqondweni. And ngiyacabanga ukuthi isona simo esibhekane naso la. Into engayenza mhlawumbe ngingakubhalela incwadi la uzokhona ukuthi uyithathe uyise ku-psychiatrist. Angihlanye mina. Angisho ukuthi uyahlanya. Engikushoyo nje ukuthi asikho isidingo sokuthi uthathe isinqumo ngento ongayilungisa ejimini. Dokotela angifuni mina ngejimini. Angizelanga futhi la ukuthi uzongeluleka ukuthi ngejimini yenza. Ngizocala nje i-BBL kuphela. Yabona futhi-ke uphinde kube umsebenzi wami ngithi ukuthi ngikhuluma iqiniso. Kakhulukazi-ke nge-procedure efana ne-BBL. I-BBL ngiyavuma, yinhle impela, ibukeka yinhle. Kodwa inobungozi. Uyabona kunama-patient agcine eseba nenkinga abangakhona ukuthi bayixazulule. Baphile nayo impilo yabo yonke. Inkinga efana nasiphi? Uyakhumbula ngikutshela ukuthi-ke kuba namafutha esiwacingayo sithi masiwathola bese siyawafaka la kumele siwafake khona. Mangahle nje kube khona ifushana elincane efike lingene kuma-arteries akho. Iyanyuka leyo nto leyo ihambe iyohlala enhlizweni. Bese-ke iyama kanjalo. Kuba yilana-ke silahlekelwa khona ama-patient amaningi. Kodwa-ke angiqondile ukuthusa.
Uyabona phela wena usazophila isikhathi eside kabi. Kuningi akusamele ukwenza. Yabona njengathi nje silinde nje incwadi yakho le uzobe uyibhalile wena enama recipe usifundise ukupheka. Khuluma phela. Ngizocela uqala ngethuba mhlawumbe ukuthi ngibonge nje umusa wenu nesawusenza ukuthi ningivumele boduma abahle engifinyelela impela la emagcikeni ala ekhaya. Ngiyazi impela ukuthi hayi isimo ayasihle neza ufike umuntu ofile emagcikeni ekhaya. Usigebengu nomthetho wakho. Wafika wasenza umuntu ofileyo kanti usadla inhlamvana. Akulona iqiniso lelo Duma. Phoke bizani lokho? Ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngeke kufike kahle kunina mhlawumbe noma ngeke ningikhole kodwa iqiniso lithi uKhumede wafa. Ngafa lapha esigamekweni. Ngathathwa ke lapha esigamekweni ngihamba ngasendaweni esemakhazeni. La kuthiwa kwafika khona impela hayi ngafuka. Bathuka ke nabantu abasebenza khona bazama ukuthi bangiqedelele. Kodwa ngalwa. Ngabacela ngabancenga. Ngacela ngathi ngisafisa ukuthi ngiphile. Into enjengale bayichaza ukuthi ayikaziyenzeke. Kwabekwa ke imigomo ethi angihambe eThekwini. Angihambe eKZN. Aphinde futhi ngibuye. Hamba kancane weRich kahlahle. WeRich ucabanga ukuthi kamthezilima wena. Suka la usuka khona. Uzosifunza amanga, uzosifunza udoti. Yini lento ekhulumayo? Cabanga ukuthi usomahlaya lo. Ahlambalazi thina nje kuphela. Uhlambalazi isizulu sangempela. Zazo lezi igameko lezi zishaqisa kulezi indawo la kulondoloza khona imizimba yabantu abafileyo. Idumbu. Madoda amakhulu. Ngiyanihlonipha kakhulu. Iqiniso lele nginitshela lona. Madoda akekho umuntu ophila emhlabeni ongafisa ukubhekana lesimo engibhekene naso. Indida abadala le nama ngazi. Mina ngangiphila eThekwini nomndeni wami. Kumnandi ekhaya, kuhlekwa kujatshulwa kufudumele. Sikhona ingane zami zonke siphelele. Lokho angaze ngikucele kumuntu. Impilo emnandi. Wangaphila impilo emnandi nami noThemsile. Mama ngaphambi ukuthi uzosilahla leThekwini noshenqo. Sabelo. Iphutha elikhulu ngalenza lelo. Ngiyavuma. Ngangisemncane mfana wami. Ngenza izinto ngomngane. Ngingakavuthwa. Ngiyavuma impela. To market themselves is to have their own cookbook. Yeah. But you need to understand just how competitive the cookbook industry is. Yeah. And hundreds of chefs come out with cookbooks every year. Yeah. But only a handful make sales. Yeah. To stand out, you need these two things. Yeah. One is having something unique to offer. Two is being an established brand with a huge following. Definitely. Thank you. Yazi ulila emhlabeni bangenzani. Yazi lahlele ingqondo mina. Silela wena. Bese yatanaza wena nabantu besifazane cha. Ngiphepenyeke mfana wami. Lutho. Sawabosha isandla nenyawo.
kufanele ibhuthini. Abana kusekuthiwa ingozi emphakathini. Thimisile ngisho wena bamisa impilo zakho ezobhibana nawe. Abana kusekubiza ngohlanya mina. Boshwa. Faka isibhedlela sabantu abadlanyayo mina. Ngenxa yakho ibhizi ngizinila wena. Awukephi kwenzeka yonke le nto kumina. Ukephi wena? Ukephi? Qhaka mfana wami. Thema mngaka. Ngithe ubukephi? Ngilubhaka phela. Susimumu manje. Cela ngivumele mhlawumbe. Awukahle. Bana imbancane. Awuzukuya ndawo la. Mdedele umfana akhuluma ingqondo yakhe. Aqonyuluke ngakho konke. Wena ulalele nje kuphela uzukuya ndawo hlala phansi. Besutana semoto ngibani. Ngizonda ngale ndlela. Sakwenzani? Sakwenzani sinobaba noThembisile? Ayokho into sakwenzani. Yabuza sakwenzani? Yini usude ngaka? Sakwenzani? Ngizona mfana wami. Uthi sinoThembisile sakwazi ukusenza lutho ngempilo zethu. Nami ngimhlonipha uma wakho. Wakenza labantu ayiqotho kakhulu. Ayiqhenya manje. Ngikhulisa mbona wami nithande. Uyabonga. Mama yena. Shaka Sabe, khuzeka, hlala phansi. Ngoba wami wena wasingoba wena. Sabe, phela ukhombe kuma wami, yazo. Asoke mshado. Awuphinde uphathe igama lika mama wami wena, yazo. Yazo wena. Khuzeka njani? Ngaphinde nje ufake igama lika mama emlomeni wakho wena. Badedele phela. Ukhuluma ngomama. Ukuhamba kwami kuleya concert kaDoja kubani. Ngaba sibhekene nalesi sibhekene naso manje. Yini ke ubukinosi? Kinosi akekho futhi. Mfethu, ubukinosi. Ukinosi akekho futhi ngicela ukuthi uhambe. Bonele kumtshela ngimlendi. Akekho ukinosi. Siyafonela umtshela. Yebo. Akekho ukinosi. Bayicala ngamathina shots badanze kwakhona ku-props